Isikhathi. Ngilana manje. Basikhathi. Ngathi khona ukhaya. Ubani? Check. Ubani? Wangithusa bese ngitshela ukuthi ugogo phela ugogo uyathanda ukungena zonke izindlu ekuseni. Ngiyezwa. Yini phela uxoxela amehlo nje? Wona kade usevele ekuseni kangaka kuze ube yimi engilethile umuntu wasemzini amazi okugeza. Uthele mngani kahlahla ngilalana la. Ene uchaza ukuthi usibalula ledwa lana ubusuku bonke yithi uyadlala yona masisi. Eish ngane nokustory kodwa ngizobe ngichazela okwamanje nje angilungise ntasenzini ageze bese ngiyakhipha. Angizwe into ongichazela yona mhlaze ungichazele. Aselungile manje singageza. Sazoxolisa ngokuthi ngilalisa odela phakathi nothile ukuthi isimo besinzinyana. Lalela. Ukuthi obhuti bebesola ukuthi khona umqondo engiphewayo. Bebelokhu becela ukuthi igceke lokho asikhethe ukuthi ngihlabele ngihlale phansi-ke. Okay. Hayi akunankinga. Kuzomele ngihambe. Hawu, kalula kanjalo nje usixolile. Hawu, kuzomele ngithini? Engane uyasibeka nje izizathu ezizwakalayo ukuthi kwenzakala imizolo. Manje-ke kuphi esizokhuluma nokuzoshintsha lokho kwenzakalile. Waphela vele uma kwenzekile futhi kungeke uzophula umthetho. Hayi, ngiyabonga ukuthi understand. Kodwa ngiyathembisa ukuthi ngelinye ilanga ngeke kuphinde kwenzeke lokho. Ya, okay. Kumele ngihambe. Ngiyogibela. Sale kahle. Uhambe kahle sithando sami. Hey, listen madam, don't time last time. Awuphathi. Yazi ade sikhuluma ngawe nje nogogo. Ekubuza usisaqabana nani? Eish, mina ndoda abazali. Bese uqinisile ukuthi sekhaya. Kodwa ngcono obhuti sebehambile bale eGoli. Awusho. Wabe usewenza njani-ke ngalela la ungasafiki? Umuntu wasemzini ezelela yedwa ubusuku bonke. Eyi, ngithini mngani? Nanzi manje sengiyakholelwa kulento ukuthi abazali bayabona umqondo ophekwabo. Phela nabo beyindlula, bayababa basha njengathi. Bayabafika kulesi stage esikuso. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa lo mfana ngathi usizakele uNkulunkulu wakho uyasebenza. Ngoba Ngana wazi, lokhu ngavela nelokunyika igobe zami. Kodwa phela ke uzubona ukuthi iceleni ngoba phela ngijabulisi. ungasho uqinise le abazali. Yazi nami ugogo wangibiza, engisola. Yazi kodwa nami mina silindele lesi simo. Isimo kwenzakale Nami ugogo ungibambile ukuthi ngikhulelwe. Futhi-ke nami angizizwa kahle sengiqalile ngiyabuyisa. Hayibo, kanjani ngoba phela mina ngazi ukuthi unihlole neso lakho ey'nyangeni ey'ndlule nje. Waze washo futhi wena ukuthi awusamcabanga nje umuntu wesilisa. Ya ngasho. Kodwa phela ngeke uyiphikise imizwa ngithi ifuna ukubana. Maningi, esaphi isisu? Manake, ngathi ugogo uyangibiza. I am sorry gogo kubiza mina. Ugogo uyangibiza. Nothing right?
Kodwa singangeni. Ayi ngithi ngempela usuzodla into esingazizwa thina. Lo, Yabheka unjani? ngena etshani. Ngiyabheka usubuyile emsebenzini? Ya, uyakhona manje nje. Hawu, awusho bebe uyamkhumbula lo wathi lo ohamba olala kubo lapha ngaleya day. Ulo nimbiza ukuthi sinothile. Wena impela cabanga ngisevele nje waphoqa abazali umithi cabanga. Hawe. Ngempela Ngiyakutshela. kanjani? Angazi phela ngoba phela kade ihlona nje neso yakhe inyangeni endlule ukuthi umithi kanjani angazi nami. Hawu. Ngabe ngadangala uyazwa? Hey, yabe kanti mhlawumbe njani ngempela? Angazi nje nami ngishaqekile njengawe. Hayi Sibari, kusho umkhuba wenu kule ndawo ukuthi uma ngabe umuntu ekubizile kuphela i-hour ungaqhamukile. Cabanga kade lokhu ngihleli lapha. Awuveli Sibari, ngiyaxoleka nje mase ngibona la awusho. Hayi lutho-ke Sibani ukuthi ungithole kami nje ngiyibhizi. Bengiphela nokudla kwesintu kokuqinileyo. Oh, sekuyezwakala kodwa phela bengibelusho noma ngemeseji. Hawu, yazi sengizwa nazi indaba zokuthi uyi-12 kuyikhona. Usizile-ke wafika. Nami lokho ebengifisa ukuthi sikhulume ngakho. Ngiyacabanga futhi ukuthi yilo yamonakalo lo wangalela la. Hayi. Angiyimisele ngokusheshe ngiphike ngoba amaphupho ngaphupha kuleli viki leli. Ayi, ibekhombe enye into. Manje into izothiwani-ke le? Into esizoyithini ngempela nje. Kwayena nje ngathini nje mangathiwa sifica khona la simla sobabili. Kodwa-ke kukhona kufihlela khona. Kuyini lokho? Ubuwazi nje ukuthi naye uyaginqa. Angizwanga. Uzwancoma uNkulunkulu wakho wathi uyakusebenzela. Mhlawumbe uyena nje wakuvikela ngalela langa ezegcine engafikanga ezikuwe ebusuku. Nothile kuyiqiniso. Mina ngisho nane-recording eyikhulumela yena. Yazi kodwa ngathi ngikhohle ifoni yami endlini. Engane nefihle ngaka. Kunjalo nje. Ayi umuntu ufunda zafi emhlabeni. Nami kodwa bengazi kade ngitshela nje manje. Okay. Yazini kuzomela ngihambe ngicela ukukhulula ongaze uthethiswe la kimi. Kodwa kokuningi sizokhuluma ocingweni, ngicela ukufonela uma ngabe ufika endlini nami sengiyahamba. Okay, akunankinga nami sengihamba vele. Umzulu. Hayibo. Yanothile. Ngithangithile phela. Njengoba ngithembisela ukuthi ngizokuthintwa, ngi-check ukuthi usufikile nendlela. Buka phela. Bengifuna ukuthi ngifonele nje sesikahle. Sikhulume le ndaba yokuthi sizondla kanjani ingane phela. Ingane yethu le. Nanokuthi-ke ngiyacela Nothile mfethu ungakuthi umtshele masisi le ndaba. Ngicela uqale uyithule. Uyoyithola seyithola mhlawumbe ingane isikhona emhlabeni. Uyezwa? Nothile? Kade khona umuntu la. Ayikho ikholeka yangena la. Baqhuthe amehla kanje kwenze njani?